Hello, Mpilenhle Mseleku, daughter of Mosam Seleku, completed a Bachelor of Social Sciences degree in Politics and History at the University of KwaZulu-Natal in 2025, but she's only graduating this year. Following her graduation, there are doors opening for Mpilenhle. She has secured a car sales internship at the Halfway Umda in Port Shepstone. So congratulations to her on her personal growth, professional growth. So her academic and career achievements have been celebrated by fans of the reality show of Utano Stembu, Izengani Stembu. So we're just, excited. So this is just like a glimpse of her graduation ceremony. And of course, they took it to the social media. They posted pictures, Mosam Seleku, Tobilem Seleku, and we wanted to see her biological mother. Ne? So I'm glad that she addressed this because the whole day I've been watching and observing, just waiting for that one picture. So this is from her Instagram stories. Mpilo's biological mom breaks my heart. I hope she treats her right, even though she stays with my K. Angamoni Ailuto ngoba naku she lives a much better life. And then Mpilo responded to this caption saying, and I'll never ever see her as nothing, son. My moms are my world, and I wouldn't be here if it wasn't for them and my father. I don't post my mom because I'm respecting the little privacy she has as per her request. Unkulunkulu has blessed me abundantly with my parents. Thank you guys for the well wishes. Usomagate anisindisele nani. So Mpilo is well raised. She is very respectful. She has manners. If you can check the comment section, people are rooting for Mpilo and Abongwe, saying that these are the people that if should anything happen to Musa's companies, if Musa should just leave them to Mpilo and Abongwe, they would be in safe hands. Unlike Ibubesi that lives go Kumzumbe. You know who I'm talking about. Yeah, thanks. Yeah, Ntombazana. Manje ke awungiqhubele. Ngezwe kuthiwa unoma bhanoyi onzima. Uqola abantu awulali. Kuthiwa ngosumi, ngathi ngiyibona la kuthiwa umpilo ngothi usuwegalele. Ebhizethi bani. Umuntu lo mqolile ku social media. Abantu azongibulalisa lapha. Yazi ngizoshona lesothi ngiduduliwe. Angiyenzi leyo nto mina kade ngisho abalaleli bese ngikhathele ukusho yazi ngikhathele ukusho mhlambe nalesithebe sesidayo nje hayi bo ngamina lona anginama kubo yazi kumele ngabe nje bakuya ngempela imali ngoba anginayo babhizi badika abanye abantu anginayo mami mina angizenzi izinto abantu bangi-DM ngichaza ukuthi angiyenzi lonto and enye into sebefaka i-page bafakile i-handle yami ya-Instagram kuma page abo. Okay, Manje njengoba bebona lo muntu ufuna izithombe zakho nje zonke akayedwa inkinga ke so manje bayantshontsha uma uposta wona bayantshontsha baningi ke futhi enye into kahle so like uyedwa ngcono uyedwa mhlawumbe noma ngakho kwathiwa naye ubusy currency izinto eziserious kakhulu ayikho engayichaza ngisho uma kuthiwa ngiyatrade awemba nakuthanda besithembe bengaveli hayi usevele wa trade ke mama bengabaza abantu bazi batshela bathi kuyatrade mina so wena uma wakho umakhumalo sonke ngeke usinekela ngcolweni ngcono usineka zindle imali udla ama airtime ngathi lo muntu ucela ama airtime kunemali abantu Mpilo ofuna sibatshele abake bayeke ukujaha izinto ezisheshayo asitrade asidayisa izimoto there is no business nje siyenza why bengafuna ukubongoqo ufuna ukunika abantu imali why akubungoqo nje uhlele imali yakho uyabona ngalesa sikhathi kwakuthiwa noma ngwabo udayisa izimoto baphela abantu kusho ukuthi ke manje njengoba sekufakwa nina ke izingane zami kuthiwa niyatrade omunye uzowabhala wathi hawu Mpilo ukuphi sonke lesikhathi umntase ngoba uvele nemali ekuthiwa umgogele yona 7,000 uthi bayashara bonke badidisa uthi babonke phela ngoba phela akekho umuntu ongasho lento cha ke abazi ke Mpilo ukuthi asitrade
asina yini lento amabhanoyi kodwa yini Amabhanoyi forex indle utrade out lapha ngoba umuntu unika imali athi uthi uzoletha cha angiqhubeke ngidlele mina inyama yami ya uthini manje abezwa ungambi why udafuhlana imali yakhe ya so ke bazophela uma beqhubeka nalento sengikhathani ngizanga phela lapho ngicela nazi ke ukuthi thina straight asizenzi lezo zinto put your money at your own risk and baya risk bajike bazokhala kuthini bengingazi Wakha mina lokho. ungumessenger kanjani usumnikile umuntu imali yakhe uthi ayibo okay lalela ke double scam umuntu ufonela uMangwabi uthi uba ngirobhile bangithathela imali ngathi mina cha Mangwabi ungasamlalela uyakuscama nawe usuthi ufike ngoba kungenzeka ukuthi uqamba manje uthi ngisiqenyile mhlawumbe le nto uzoreimburse umnike imali yakhe ngoba la usuyasaba no anike nokuthi Malume ngasithatha isithembu. Isithembu hayi mina isithembu angisifuni angifuni ukugcina ngikhuluma ngethi uma sibanibani delusional uyabona ke angithi uyabona ke njonjo okay ngisengiqedile angifuni ukugcina ngize ngifike kuleso simo ngirayidi nje ngithanda nomuntu oyedwa emhlabeni